Phakama uyinkosi wamajeseli, ufanele indumiso, ufanelwe isibongo. Ugcwele bayethe Nkosethe namandla, bayethe Alfa no-Omega, bayethe kwelomeso akhe akhafula ilanga lomlilo, bayethe uNkulunkulu wethu ongcwele welonyawo zakhe imbekezelo wethusi, bayethe uNkulunkulu wethu ongcwele elithi izwi lakho wena ukukhuluma kwakho kunjengoholoba kwamanzi amaningi, bayethe ikhona othe izwi lakho sesiye badala sibe mpunga usibelethile, bayethe Nkosi elikhula phakade, bayethe wena wahlenga ngegazi lakho, bayethe Baba wethu ongcwele ozwi lakhe linamandla likhali kunenkembe zinganhlangothi zombili. Baba siyabonga namanje seni ukwethembeka kwakho mayemuhla ngempilweni zethu. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele for your faithfulness. Siyabonga Jesu for your love and your mercy. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, wena u-Alfa no-Omega, elithi izwi lakho uyakudlula udlule konke, umhlaba udlule kodwa izwi lakho limile. Bayethe wena uyimvana yomndeni kaJuda, elithi izwi lakho naphambi kwababulali bakho waphenduka imvu phambi kwabagudi bayo. Bayethe Nkosi wena ungefanise nalutho. Siyabonga namanje ekuseni, siyabonga Nkulunkulu wethu, siyabonga Moya Ongcwele, siyabonga Jesu Kristu, siyabonga Nkosi yenkazimulo. Baba wena you are the founder of this church. Baba wethu ongcwele, you have established it emaphakadeni. Nkulunkulu wethu ongcwele, you are the head kuleli bandla, uwena inkosi Jesu kuleli bandla, uwena inhloko kuleli bandla, kuwe ubaba, Baba wethu onamandla, size kuwe namanje ekuseni, siyavuma izono zethu, singene emasangweni akho ngendumiso nangokubonga. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga elithi izwi lakho athi uDavide, I will enter your gates with thanksgiving in my heart. I will sing that it is a day that you have made for us to rejoice and be glad in it. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Nkulunkulu wethu onamandla onke. Oya babakhosi khanamandla iprakhanamande kesiyatema. Baba, we welcome your Holy Spirit. We welcome your power. We welcome the worship evele ezulwini. Baba, we welcome our heavenly host. We welcome the angels that you have sent in our midst namhlanje to come and minister before your throne. Baba, siyabonga ekuseni ngegama likaJesu elingaphezu kwamagama onke. Baba. give the praise, Jesus. We give the honor. Baba wethu namandla onke. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyabonga kakhulu. UNkulunkulu siyabonga kakhulu ekuseni. Siyabonga kakhulu Moya oNgcwele, siyabonga ekuseni. Baba wethu namandla onke.